Nkwale Nkosi. Mhlonishwa. Siyabingelela. Baba. Thank you, Chair. No, angiqale lana Nkwale Nkosi, ngithunywe abantu base South Africa bathi angibabongele ekuthenini ume ube indoda ubamele umele iqiniso. So angikudlulisa ngoba bona bakhona ukufika la, yona into abangithume yona. Indoda eyama ke Nkwale Nkosi ngesikhathi thizeni phambilini yamela ukuvimba ukuthi abafuna ukulawula izwe through abaphathi abaphethe ama-division. Honorable Shaw, if you may please get closer to Is it far? to the microphone. I can see the members at the extreme. Okay, can Yeah. am I audible? Okay. Yeah, I hope my time has not started. Thank you very much. That 10 minutes, right? Thank you very much. Nkwale Nkosi, Mhlonishwa. indoda eyama yamela ukuvimba ukuthi lezi gelekece ifuna ukuthatha izwe ziliphathe through abaphathi bama divisions. Yayithola isenkingeni yokuthi ke igijinyiswe ikhulunywe kabi ngayo sekuze kuna 2 decades manje 20 years iqala lisecourt alipheli. Umbuzo wami uthi yini eyenza wena wabona kufanele uthathe impilo yakho uyifake ebunzimeni obungaka nasengozini engaka, uthathe ngisho neyomndeni wakho uphinde uyifake lapho, uphushwe yini ukuthi uthathe lesi sinqumo? Mhlonishwa, inkinga lokho besibhekene nako. Okungiphazamiseke kakhulu ukuthi lobugebengu ekade sikubona benzeka lokufuna ukwenzeka, abantu befuna ukuthatha izwe ngobugebengu. Ubugebengu obuzolimaza izingane zethu ngoba izidakamizwa lezi abasebenza ngazo. Angisho ukuthi uma bekade kubugebengu obungahlanganisi nezidakamizwa besokubekezelela bese ngeke sikubekezelele kwabona. Kodwa lokhu kuhlangene nezidakamizwa. Ngicabanga ukuthi iningi lomphakathi wale South Africa liyazi ukuthi uma unesihlobo owazana naso noma inengane oyizalayo esiyaqala yadla idakamizwa seyimoshakele ngeke usakwazi ukuyilungisa. Abantu abaningi ke bahlukumezwa lezi dakamizwa. Ingakho ke siwumphakathi sisonke kumele sizimisele sihlangane sibumbane ukuze silwisane nalesihlava. Lokho kungenza ukuthi ngiphakameke ukuthi ngikhulume lolu daba ingoba ngibona ukuthi uma ngiliyeka ukukhuluma umndeni wami ukhona nje umshana wami odla idakamizwa ngikhuluma nawo eziqhamuka